Sanibonani bantu bakithi, angibingelele emzini onsundu emzini omnyama Afrika yonke jikelele kwamuntu ongoni. Sabukele yona eThekwini TV with uMtaka Phosha. Khumbula ngishilo ngathi la ekhaya siyaphaphamsana siyavusana bakithi ngokwezenkolo ukuze singaqhubeka isidlalo wabantu kade kwasasidlalwa isikhathi sokuvuka lesi sithi vuka umuntu omnyama phaphama umuntu omnyama. Ngifisa bakithi vele siqalene la njengoba namhlanje izinto zikanjena abantu kudlalwa ngabo kanje negameni likaNkulunkulu bebizelwe endaweni ukuthi asambeni siyokhonza uNkulunkulu bafike bese bayaqolwa benza izinto ezamahlazo egameni likaNkulunkulu. Bengifisa ke siqaqeni lento ukuthi engabe lo uNkulunkulu abasuke bebizelwa ezindani bazomkhonza ubani uyisima kanjani, ngoba eqinisweni yonke into oyifundiswa ungakaze wayibona unganabufakazi bayo ugcina sewuzakhela wena isithombe emqondweni wakho. Ngobuningi bethu sinaso isithombe sikaNkulunkulu esizakhele sona emqondweni yethu. Eqinisweni bakithi isystem le yesonto neBhayibheli kwasinikeza iconcept wrong kaNkulunkulu emqondweni yethu. Ngobuningi bethu masicabanga uNkulunkulu sivele sicabanga indoda enkulu engabhekeki enamehlo alayithayo aveza umlilo ehlala ngale phesheya kwamafu noma ngale ngenhla kwesibhakabhaka ehlala endaweni eqhakazile izulu enohlaza futhi kunamadoda la eceleni kwa anezimpiko lawe esiwabiza izingelosi, kanti yonke le nto leyo ayikho. Ngibambe kwisiqephu esilandelayo siyaqhubeka.